fika ngomsombuluko angisaphili. Wathi uMongcwele kimi akekho umngane. Umngane wethu uyise nje. Khulumeni uNkulunkulu kule ndawo. Haleluya. Khulumile bazalwane uNkulunkulu kule ndawo. Kahle hlangile ubufakazi manje. Ukuthi uNkulunkulu uyamsiza umuntu evuka uJesu. Umuntu bevuka uJesu ahambe nazo zonke izinto. Akakudula amahlahla lejwetwe. Athi ibhangela lekhaqiniswe kakhulu. Ngono ke uthekiswa. Khaba sana. Uma ecekiswa konakala izinto. Kodwa kufanele aqine. Uma zoma. Angakwazi kuma. Uzokhaqa. Uthi wenze njani? Haleluya. Kodwa lona yilo manje. Yilo. Elashulana amandulo seyini. Haleluya. Sayilelo bhangeli. Loba bheke singabazi. Sayilelo bhangeli loba qhinize singabazi. Abathi bakho abantu bebehamba boma isimvuselelo indodakazi kababubhemu yafa endleleni. Bathi nifa endleleni wathi bebona wabona indawo eneyimoba wabona kukhona belungu nabantu abantu basebenza emobeni kuthiwa wadlula wathi naphenya khona wathi mphefumula ingindele wathi ngane ayiquphi efuna uzoza ibhangeni kaKristu wathi mlungu wathi nginika impilo wathi nginika iphosho wathi nginika yonke bamnika wathi ngiphinda umlungu akhomba indawo bangene kwabenza umlungu labakhola ihamba bazolahamba nabo bangabamba bashiya umuntu lapho bedlula labakhona bafika khona wathi nema enegama kaJesu enashoko ukuthi usashiya indodakazi yakhe phakathi eplazini wathi nema thwabela basukumishosha iy'nqumo zakhuluma iy'thulu zezwa engakashanu agwala amandla nothando kaKristu. Nalelo bhangeli azona begcola amandla nothando kaKristu. Asishiyani izinto zabaphuma lona kwashwala ngoba ngayithandi. Ngashiyana ithanda nami. Ngangithanda bomfazi wetshalo. Anginalo futhi utshadwana. Ngize ngiphinde kahlala. Uma sengifaka ngiyodla inyanga esitheleni. Haleluya. Ngiyengele sengichiza kancane. Ngoke kahle lephilipho lamelisha. Ngoba phela uma sesiyodla inyanga shita shamaphilipho. Bese ngiyele kancane ngiphatheke. Ngile ngihlale. Bawuthatha umesi. Abadala kunathi. Bawusebenzise. Sasithanda lezo zinto. Kodwa lafika. Wafika umayelisa. Wafika uJesu. Washintsha impilo. Haleluya. Namhlanje usho ngedlulanga khona futhi phakathi. Khona phakathi ngabakhona. Bathi sebeyidekile. Yavele yalunga ngoba bechaphazela isisu. Kwachaphazela isisu ngavelela. Khona uNkulunkulu vele sekhona okwamanje lokudla. Vele kade kakhishwa. Haleluya. Sechaphazela inkunga. Sechaphazela isisu. Ukuthi uNkulunkulu sekhona kwa. Haleluya. Jesu inkosi. Nomsindisi wempilo yethu basebona. Haleluya. Tu Jesu wathi bathethelene. Ngoba bakwazi abakwenzayo. Konje mina nawe siyathethelela. Uyakwazi ukuthethelela mzawakho. Thina kaNkulunkulu uthethelela. Awuthetheleli mnandi. Uthethelela ngelinye. Yakwazi ukuthethelela ngelinye. Yakwazi ukuthethelela ukhaya. Ela wena odla lapho yeke lokho kudlokudala. Ngoba umoya womkhathi lo uvala amadlebe ukuthi ihlafuna khona ungeza. Kalo uyakeka lo. Ngoba siyamyala manje ngegama kaJesu. Ngoba noma uzofuthi ungakhohlwa. Uthi ukuphuma bangiphethe. Mo. Yakhuza manje ngegama kaJesu. Haleluya. Kodwa uyathethelela.
wena wathethele mina moni ngathethele kodwa uJesu wathethele. Hallelujah. Amen. Ngibonile ndaba bazalwane sengihlala phansi masinyane esiqale kule ndaba zendalo Matthew 1 verse 18. Ngoba bazalwane njengoba silapha ngenxa yabantu ababili, silapha ngenxa kaMaria benoJosefa abahamba ngobungcwele phambi koNkulunkulu bethembeka phambi koNkulunkulu, bethembeka bobabili. Wathembeka uJosefa noMaria wathembeka ukuze ibandla kaKristu ligcwale bengaka kungenxa yabantu ababili abenza kahle phambi koNkulunkulu. Lezinto bengaka eyikhulunywa kuleli bandla kungenxa yabantu ababili, ukuba laba bantu ababili abathembekanga phambi koNkulunkulu abazikho lezi ndaba. Matthew chapter 1 verse 18. Ukuzalwa kukaJesu. Verse 18. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwamanje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Bengahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Maria miselwe uJosefa bengahlangani wafunyanwa uMaria ekhulelwe ngumoya ongcwele. Uma singabantwana bakaNkulunkulu moya ongcwele sangasikhulele sikhulela amandla, sikhulela umoya ongcwele okhithisa zonke izinto, osusa zonke izinto, noma ngabe uyisona esinjani, noma ngabe uyisona esigakanani, kodwa uma kufika uJesu kuwe yakhulele. Hallelujah. Awukhulelwe ngokwenyama kodwa ukhulelwe ngumoya wakukamoya ongcwele. Uma ukhulelwe ngumoya ongcwele lezi ndaba uNkulunkulu asayikhulumela uzizwa ngoba kuwezwa, kodwa umoya ongcwele ozwa lezi ndaba ekhulumayo athi phela, athi kunjengoba besho, athi baba ngiyabonga esho phakathi kusho umoya ongcwele ngokunyama ekhulele. Hallelujah. Silapha ngenxa kaMaria enoJosefa. Verse 19. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo, engathandi ukumthela ihlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Verse 20. Esazindla ngalokho, bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa, ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo ungumoya ongcwele. Ngesabi ukumthatha umkakho, ngokuba lokho akhulelweyo kungumoya ongcwele. Uma ngihamba ngingumntwana kaNkulunkulu kunemfihlakalo engikhulelwe, kunemfihlakalo engihamba nayo. Lezi zinto ziyayiphumela zikhishwa imfihlakalo ephakathi kumntwana kaNkulunkulu, ayikhishwa bishop emiphambili. Lezi zinto abayikhuluma bengakhulunywa uye, kodwa bekhulunywa umntwana ohleli phakathi, athi ikhapule, athi sikhipha lezi zinto waba sayigwela bandle sayilendameli babo. Ibandla selihamba lejwaye, ibandla selihamba ngokwazi isizathu kulahle umntwana, lahle umntwana ngaphakathi. Bandla lihamba liyabukela
Libukela kumanye amabandla. Kuthi lezi zinto ziyenzeka ebandleni. Futhi umongo lukhona ebandleni. Noma ngabe wenza lokho. Akekho futhi azobona. Haleluya. Ulahleka umuntu wangaphakathi. Kuzomuyisa umuntu wangaphakathi olahleka ebandleni. Lingahambi ibandla lithi liphelele kodwa kushoda umuntu wangaphakathi. Haleluya. Endlula ukuthi silapha bazalwane ngenxa abantu ababili Maria benoJosepha bayiciko kumwele bahamba kahle phambi kwezulu bahamba kahle phambi koNkulunkulu bahamba beyimolisile bahamba bethembekile phambi koNkulunkulu akekho umuntu ozotshela omunye ukuthi ethembeka phambi koNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ongena kumuntu uyena ozotshethembeka akekho omunye umuntu ozoma athethembeka. Haleluya. Kodwa izulu elizothi ethembeka phambi koNkulunkulu. Haleluya. Silapha bazalwane. Sihloko sami sithi kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo nimhluphelani owesifazane. Kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo nimhluphelani owesifazane na ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kuye ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle. Ivangeli Matthew chapter 26 verse 6 and 8. Matthew chapter 26 verse 6 and 8. Jesus. Jesu ekwazi lokho wathi kubo nimhluphela owesifazane ngokuba umsebenzi omuhle kini. Matthew chapter 26 verse 6. uJesu ugcotshwa eBethania. Jesu egcotshwa eBethania. Ugcotshwa uJesu eBethania uyaphinda. Kunesizathu esenza ukuthi uJesu agcotshwe eBethania. Yebo. Verse 6. Kuthe uJesu eseBethania endlini kaSimoni owayelothongo. Verse 7. Wafika kuye owesifazane ephethe umfuma we-alabaster. Lo wesifazane wayephethe umfuma we-alabaster. Amafutha anenani elikhulu. Wawathela ekhanda lakhe ehlezi ekudleni. Lo wesifazane waba nesibindi wafika namafutha wawathela ekhanda likaJesu. IBhayibheli wayesedleni kanye nabafundi bakhe. Yena ufika namafutha isibindi efika kukhona uJesu nabafundi bakhe enikwe isibindi. Uyafika uthatha amafutha uyawathela ekhanda likaJesu. Verse 8. Kepha abafundi bakhe bebona lokho bathukuthela bathi kwenzelwani lokho kuchithwa na? Abafundi bakhe bakaJesu bebona lokho iBhayibheli bathukuthela bathi kwenzelwani lokho kuchithwa na? Isizathu babengaqondi ukuthi lokho kwenziwa kuJesu kwenzelwani na? Yebo. Verse 9. Ngokuba lokho kuthengisiwe ngobukhulu waphiwa abampofu. Ngokuba lokho amafutha e-alabaster babethengisiwe kwaphiwa abampofu lawo mafutha.
elide kodwa imfihlo kaNkulunkulu asiqondi fihlakalo kwabangcwele asiqondi senikhuluma ingalo kaNkulunkulu wathola umyalezo kaNkulunkulu baphuma lapho sithatha abahlobo sizasikhathele bakhuluma njalo sokabakushoyo bona bakuyibayikho yini isizathu saba siqondi ihlakalo kaNkulunkulu akasiqonde imfihlakalo kaNkulunkulu sabale akakayihluphe akakayikhathaze ngemfihlakalo kaNkulunkulu. Verse 10. Kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo, nimhluphelane owesifazane na, ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kini. Naso isihloko sakhe. Nimhluphelane owesifazane na, ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kini. Webathi noma sesho abaqondi ukuthi umsebenzi muni lona basazana awusebenzile kuJesu na bona babona kumosha uma kuthelwa lamafutha ekhanda kaJesu. Nimhluphelane owesifazane na, ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kini. Verse 7. Ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina aninami njalo. Abampofu sinabo njalo. Ngisho la ebangela abampofu sinabo njalo. Kodwa uJesu asinayo njalo. Haleluya. Abampofu sinabo njalo. Kodwa mina Jesu aninami njalo. Fundani uJesu bazalwane. Ndingakunkulunkulu uJesu yabuya. Akankulu uJesu. Akangabi intemu igama lensindiso. Ngishaphuma kubotile. Sethi ngisindisile. Ngishayikhankela ngiyotaka zobumnyama. Athi ngisindisile. Yilekho bazalwane. Bese ngathola umusa. Ngathola imfihlakalo. Ngathola indaba. Abantu bebayizwa abantu bayithalamisa. Kodwa uNkulunkulu wavula amehlo bami baqede ngayizwa. Iyona ndaba engihamba ngayo. Sengathi ingqondo yami ayiphilayo. Sengathi ingqondo yami ayisanga kahle. Isizathu kunendaba eyenzeke empilweni yami. Verse 12. Ngokuba lapho ethela lawo mafutha emzimbeni wami, ukwenzele ukungilungisela ukumbele. Yes. Verse 13. Ngiqinisile ngithi kini, noma phi lapho liyawushunyayelwa khona leli vangeli ezweni lonke, uyakukhulunywa nangalokho akwenzileyo, ube isikhumbuzo ngaye. Jesu lo wesifazane lokho akwenza lokashumayela kwisikhumbuzo ngayo ukuba sibe noJesu owathi noma yethuna wafika ethuneni wangabo bena ukuthi kwenzile umzimba wakhe phi wendulela amafutha alabasta ukuze umzimba kungabi noma sebenza abafazana ethuneni ehamba behlinza ethangabe ikeso ngalo ewaphethe kodwa mkhawulo akaseke phambili Jesu uyala uJesu ethuneni uyavele umzimba wakuvikela wayangcwele wawuhamba nawo wayangcwele wawufihlile
uyingabazi umenake kodwa khona na amandla uNkulunkulu ababeke kithi uNkulunkulu ababeke ebandleni kaKristu ukuthi ninamandla lokuthi avuke uJesu. Haleluya. Sini nalawo mandla ngoba siyaqiniseka ngalawo mandla Jesu wabeka kithi. Haleluya. Mark 14 verse 30. Mark 14 verse 30. Verse 3. Mark 14 verse 3. No John 12 verse 1. Mark 13 verse 3. John 12 verse 1. Mark chapter 14 verse 3. Isihloko Jesu ugcotshwa eBethania. Verse 3. Wathi eseBethania endlini kaSimoni owayenomthombo ehlezi ekudleni. Wafika owesifazane ephethe umfuma we-alabasta wamafutha enadi. Amafutha enadi. Owesifazane ephethe amafutha enadi. Enadi lodwa elibiza kakhulu. Wachoboza umfuma wathela amafutha ekhanda lakhe. Lapho uyawuchoboza umfuma uyawuthela ekhanda likaJesu. Uyawuthela ekhanda likaJesu owesifazane. John chapter 12 verse 1. uJesu ugcotshwa eBethania. Jesu yagcotshwa eBethania. Verse 1. Ngakho useyizinsuku eziyisithupha ngaphambi kwePhasika. Yes, ngakho kuseyizinsuku eziyisithupha ngaphambi kwePhasika. uJesu wafika eBethania lapho wayekhona uLazaro. uJesu amvusa kwabafileyo. Lapho ayekhona uLazaro uJesu wamvusa kwabafileyo. Ukuba uJesu wayenethelwa ngamafutha e-alabasta ubaloyo kuvusa uLazaro. Ukuthi uJesu wayethela umfuma wamafutha e-alabasta waba namandla okuyovusa uLazaro kwabafileyo. Nathi sivukile kwabafileyo. Sasibalwa njengabafileyo sinele Jesu. Sasibalwa njengezintenge lutho sinele Jesu. Ngenxa kaJesu bazalwa lesavuswa. Nokuba ngiyaphila kungenxa kaJesu. Nokuba ngiyakhuluma kungenxa kaJesu. Nokuba ngiyahamba ngiyashumayela kungenxa kaJesu. Ngenxa yabafazana abaphethe umfuma umfutha womqoqo. Verse 2. Base bemenzela ukudla khona. uMarta wayephaka, kepha uLazaro wayengomunye wababehlezi ekudleni naye. Jesus, yes. Verse 3. uMaria wayesethatha ilitra lamafutha enadi lodwa elinenani elikhulu. Maria wayesethatha ilitra lenadi lodwa elinenani elikhulu. Wagcoba izinyawo zikaJesu. Wesula izinyawo zakhe ngezinwele zakhe. Wasula inyawo zikaJesu ngezinwele zakhe. Maria wasula inyawo zikaJesu ngezinwele zakhe. Umuntu wesifazane kunamandla Jesu awabeka kuye. Kunamandla Jesu angaphendwanga usizwe. Uma wena ungezukuzeya, uma wena ungezukuyibukela phansi, nanka lamandla Jesu wabekile. Wabeka kowesifazane azolalela izwi likaNkulunkulu. Amen. Indlu yagcwala iphunga lamafutha. Indlu egcwala iphunga
lamafutha indlu yagcwala umoya omngcwele wehla umoya omngcwele wagcwala indlu yonke. Haleluya. Akekho okunye esehlile umoya omngcwele ithi nceba uNkulunkulu ngosuku lwePentecost ithi bonke bakhuluma ngezilimi ezahlukeneyo ababebezwa wathi lolu khulumo lwakuthulile athi lolu khulumo lwakuthulile isizathu indlu yonke esigcwele umoya omngcwele. Haleluya. Iphi elizoma ligcwele amandla ligcwele umoya omngcwele. Iphi azothi umzalwane uma ephuma ekhaya ezomandla athi ngabe semfikile Nkosi athi ngiyokudumisa athi ngabe semfikile lona uNkulunkulu wami engikhonza udumo athi ngabe semfikile hlabelela isihloko hlala kuthi wecross nisekhona inhlanga kukhona abantu asekathi abasaphila ngakhona kahle emakhaya. Isizathu bagcwala amandla abona abadumisayo kodwa khona lamandla uNkulunkulu ababeke kuwo. Verse 4. Kepha uJuda Iskarioti omunye wabafundi bakhe obeza umkhampela wathi yini ukuba lawo mafutha engathengiswanga ngawodanariyo kusho isigebengu. Isigebengu sisho ngoba sithanda imali. Kungani amafutha angathengiswanga ngawodanariyo? abangamakhulu amathathu Uyayibala ngishinani abangamakhulu amathathu waphiwa amampofu na. waphiwa abampofu na. Verse 6. Washo lokho kungeyokuba ekhathalele amampofu kepha ngokuba eyisenda ephethe isikhwama eba okufakwa kuso. Wayengasho ngoba ekhathalela abampofu kodwa wayekutsho ngoba eyisenda efuna ukwabimali yebandla hayi ngoba ekhathalela abampofu kodwa wayisenda efuna ukwabimali kaKristu. Haleluya. Bekungcono uthi uyahlala kufa uJesu kunokuba phila uJesu yena ubuka imali. Isizathu ngingakuphatha isikhwama basabhanga phansi bepho batali khona lethembele kuNkulunkulu ningaphathi isikhwama bakhona nikushuthela eceleni ningaphathi isikhwama bakhona nikurobha anirobhi bandla kodwa nirobhi izulu kokulwana ngoba nithi bandla enceboni kodwa uNkulunkulu yaseswini umoya omngcwele uyamubula ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi amubule athi bandla liyani-ke ibandla likhipha kahle kodwa kulokuthiwa imali ebonakala. Haleluya. Juda wayisela ehamba noJesu ehamba nabafundi bakaJesu kanti uyisela wabayisela ngokuba ntshontsha kuntshontsha umphefumulo kaJesu awudayise ubafaka isidabhasadusi uyena omkhombela ekhaya wathi ngiyobona ngangifaka yena isandla ekudleni okuthi